Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFiroz Khachalia usejube ithimba selemkantshubomvu elizobhekisa amabombe eFrance ukuyophenya kabanzi ngembangela yokwedlula emhlabeni kobe yinxusa laseNingizimu Afrika eFrance uNathi Mthethwa. The broad approach taken by the applicants to the issue of exclusive jurisdiction without sufficient vehemence in the pleadings to make out a case is legally untenable. Inkantolo yomthethosisekelo isichithile isicelo seqembu umkhonto wesizwe kanye nalowo engumengameli wezwe uJacob Zuma sokuba kuxoxiswe inqumo ezenziwa umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngokunikeza ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu Mhlaba Khefu wabe seqoka uSolwazi uFiroz Khachalia njengongqongqoshe wamaphoyisa. Mkhwanazi has had a near final draft with him since yesterday lunchtime, but there's been further interaction. Sezimngomumo izinto eParliament njengoba ikomiti lesikhashana elisungulwe ukubhekisisa insolo ezivezwe nguNtulikazi ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi selizoqala umsebenzi wakhe. Nabotekula abafazi bakaNomgabhi belitekula behleze emlovini bethu uShaka kubusa kaKubankosi kanti inyakana uShaka Ezonethezeka yaphinde yahlangana leyo mhlathe yazanayo libumbene lomkhothi ihora siyakhuleka nina bezinyanyile ngezengeze nazinda. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFiroz Khachalia usejube ithimba selimkantshubomvu elizobhekisa amabombe eFrance ukuyophenya kabanzi ngembangela yokwedlula emhlabeni kobe yinxusa laseNingizimu Afrika eFrance uNathi Mthethwa. Leli thimba lizoholwa uMajor General Maqhashalala oyiphini lomkhuzi wamaphoyisa kwezobugebengu wesifundazweni iWestern Cape lizesebenza ngokubambisana nabezomthetho baseFrance ukuqinisekisa ukuthi bahlonze kube imbangela ngokushona kaMthethwa. This team will be leaving tomorrow, Saturday, the 4th of October. They are expected to spend about a week in France, where they will be working closely with the French authorities, collaborating, analyzing their forensic investigation. And I'm sure they will also have an opportunity to conduct an investigation where they will start on, will start off where this crime scene is at the hotel where this incident allegedly happened. We are quite confident that we are sending a team of seasoned detectives that have got vast experience in working on complex cases. Uthishanhloko wesikole samabanga aphansi eMbabe kwaMbonambi okwafunda kuso benxusa laseNingizimu Afrika eFrance uNathi Mthethwa uchaze uMthethwa njengomholi obeyisibonelo esihle kakhulu einganeni ezifunda eMbabe. Nathi Mthethwa ufundela ingane encane ezofunda first year njengazonke ezinye ingane ayihamba ngeenyawo yayibona amabanga amade wahamba ukusuka esikoleni kusuka ekhaya esikoleni. Uthishanhloko wesikole samabanga aphansi eMbabe nokuyisikole esikwambonambi esifundazweni kwaZulu Natal uthi uMthethwa wabonakala esemncane ukuthi uzokuba ngumholi ngokusho kwalabo abamfundisa kanti naye ubekubona ukuthi cha umholi lona mangabe beba nengxoxo. Uqhubeke wathi bebese enhlelweni zokuthi kupendwe lesisikole afunda kuso wagcizelela ukuthi ube ngumuntu onosiza emphakathini. Kuboneka manje yoba nje sese-France siqhubeka sikhuluma naye noma besingasabonani njalo but ke ngqondo zethu besilungisa udaba lokupendwa kwesikole njengoba nesibona nje ukuthi isikole sethu siqhwalile. Umphakathi wakuyo le ndawo okufunde khona uMthethwa uthi uqemeke enkulu ingozi njengoba izingane eziningi beyibukela kuye. Ubili impela i-role model kakhulu iqiniso nje ulusha la lendawo ubelihlanganisa ngenhloso yokuthi bakwazi ukuthi benze ama projects athize ba-empowerisheke ngama skills athize ubenza omkhulu umehluko silimele umphakathi ulimele. Uthisho bambe iqhaza empilweni yakhe uMthethwa umchaze njengokuthi wayeyingane enjani. Beyingane ebisuka kude nesikole ehambe ehlamagqoma ewela imfula ekhuphuka intaba ebheka esikolweni kodwa befika early esikoleni engafiki late kuumuntu nje uqikelelayo njalo mayenza into beqikelela.
Enkantolo yomthethosisekelo isichithile isicelo seqembu umkhonto wesizwe kanye nalo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma sokuba khoxiswe inqumo ezenziwa umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Umengameli uRamaphosa wanikeza ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu umhlabakhefu wabese qoka uSolwazi uFeroz Khachalia njengongqongqoshe wamaphoyisa. uKhachalia waphinde wasungula nekhomishana kaMadlanga. Inkantolo yomthethosisekelo idalule ukuthi ayinalo igunya lokwahlulela malungana nodaba lweqembu umkhonto wesizwe lokuphonsela izinselele izinqumo zikamengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Kulezi nqumo kubalwa kuzo ukunikeza ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu umhlabakhefu, ukuqoka uSolwazi Feroz Khachalia kanye nokusungula isigcawu esiphenya ngezinsolo ezibhekiswe embuthweni wamaphoyisa. The broad approach taken by the applicants to the issue of exclusive jurisdiction without sufficient averments in the pleadings to make out a case is legally untenable. Inkantolo iphinde yakugcizelela ukuthi kumqoka ukuqonda umehluko phakathi kokusebenzisa amandla omthethosisekelo kanye nokwehluleka ukwenza imisebenzi yomthethosisekelo. The applicant's complaint is the manner in which the President has dealt with the revelations made by Lieutenant General Mkhwanazi. Thus, none of the impugned decision constitute a failure by the President to fulfill his constitutional obligations. Nokho-ke lenkantolo iyavuma ukuthi lolu daba luqamisa izinselele zomthethosisekelo, ngakho-ke kuzosetshenziswa umgomo i-BioWatch Principles nokuchaza ukuthi MKP kanye noZuma ngeke bakhokhe imali eshisiwe ngaleli cala, kepha kunalokho zonke izinhlangothi zizokhokha izindleko zazo. Khomishana kaMadlanga isungula umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Sezimi ngomumo izinto eParliament njengoba ikomiti lesikhashana elisungulelwe ukubhekisisa insolo eyivezwe ngoNtulikazi ivezwa ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi lizoqala umsebenzi walo. Umkhwanazi ubufakazi oqala eKhomishaneni kaMadlanga kanti kulindeleke ukuthi ethule ubufakazi bakhe insuku ezimbili. Uhlelo lwekomiti lesikhashana laseParliament lokuyitholela iqiniso mayelana nensolo eyithinta ezokuphepha kwezwe kubukeka lusemgqeni. Umfakazi oqavile kulolu daba uLieutenant General Mkhwanazi uzovela ngaphambi kwalo okokuqala ngoLwesibili nangoLwesithathu ngesonto elizayo. Ubufakazi buzoholwa ngumeluleki omkhulu oqokwe yiParliament. In relation to the Mkhwanazi statement, General Mkhwanazi has had a near final draft with him since yesterday lunchtime. But there's been further interactions with him, including early this morning. So I think it has now been finalized. Kulindeleke ukuthi bayifikele emathupha eParliament abazobe bethula ubufakazi ngaphandle mangabe kubonakale ukuthi kungase kube nomngozi. Kusenjalo seyiqinisiwe zokuphepha esishamthetho. We can be able to say safely we are ready to resume in terms of security arrangement with the ad hoc committee, in terms of the the venue itself, which is a Good Hope Chamber. I think the advantage that we should also understand is that it is already a secured venue. So what we're bringing is just additional security sort of elements that would support. Bangamashumi amathathu nofakazi okulindeleke ukuthi babizelwe phambi kwekomiti lesikhashana ukuzokwethula ubufakazi. Phakathi kwabanye abazokwethula ubufakazi kubalwa owayengungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele kanye nongqongqoshe uSenzo Mchunu onikezwe umhlabakhefu. Kusenjalo ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFeroz Khachalia uthi uyakholelwa ukuthi ikhomishana kaMadlanga izolekelela amaphoyisa ukuze aguqule indlela yokusebenza kwawo nomsebenzi wawo ukhiqizo izithelo ezinhle. Ukulwisana nobugebengu kuhlala kunezingqinamba kanti ezinye zazo zivele kukhomishana kaMadlanga. Iziphathimandla zamaphoyisa zizokalise kuwethemba umsebenzi wekhomishana ezikholelwa ukuthi izoguqula isimo sokusebenza kwamaphoyisa. The Madlanga Commission, I think it's going to assist us to reset policing in the country, and over time will help us improve policing. Lezi moto eziyishumi kanye nezindiza ezinophephela emhlane ezimbili zinikezelwe ukuthuthukisa ukusebenza kahle kwezinhlaka ezihlukene emaphoyiseni. This new fleet will play a critical role in responding
to organized crime incidents such as cash in transit heists, hijackings, armed robberies, including many other serious and violent crime. Lenkampani ekhiqiza izinsiza zamaphoyisa ithi izoqinisekisa ukuphepha kwamaphoyisa nokusimamiswa kohlelo lokulwisana nobugebengu. Our crime fighting foot soldiers need to be equipped, but they need to be safe themselves. They need to have sophisticated technology. I mean, which vehicle had a drone in the past? Kwala did not. Inyala did not. This is a marshal, as you say. As part of an ongoing relationship with the SAPS is to define their requirements in terms of their operational needs, be able to define the solutions that would be the force multipliers. Iziphathimandla zamaphoyisa zithi lezi zinsiza zizolekelela amaphoyisa ukuze aqhubeke nomsebenzi wokuvikela izwe. Ithunywa engaphezulu kwenkulungwane beyihlanganyele eGalaga Estate eMidrand eGoli ngenhloso yokuqhamuka namasu okubhekana nenkinga eyithinta umasipala. Lokho kufaka phakathi ingqalasizinda egugile kanye nokuqeda inkohlakalo ekhinyabeza ukuhlinzeka kwezidingo. Njengoba bekusongwa ingqungquthela eyaziwa ngelocal government indaba namhlanje ebihlanganisa izinkulungwane ezithunywa zomasipala kuzwelonke, ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezomdabu Velenkosini Hlabisa uthe ngesikhathi iqhubeka izingxoxo akukho okushalazelwe futhi bazozithathela phezulu izikhalo zomasipala. Ayikho into eshalazelwe ukuthi izwe legama. Sisibhekile inselela eyiqondene nomasipala wethu ukungakwazi ukunikezela idingo kubantu bakithi. Isiphothulo esiphuma naso kule ngqungquthela okokuqala ukuthi sonke sibuyela komasipala naseyindaweni esisebenza kuzona ngaphansi komgomo wokuba sivuselele an-ideal municipality. Uhlabisa wengeze ngokuthi unethemba lokuthi kuyothi kufika isikhathi sokhetho lohulumeni bezindawo umehluko uyobe usukhona kusukela manje. Zonke ke izinqumo esiphume nazo la izosithatha nezithula kucabinet bese kuthi ngaphansi kohlelo lwe-district development model la bonke ongqongqoshe nosekela ngqongqoshe bebambisene no-premier kanye no-MEC sizobe sine-program ezobe ne-time frame ukuba sixazulule zonke iy'nkinga ukuze senze bonke omasipala bakithi bakwazi ukuba ngomasipala ababuyisela isithunzi kubantu bakithi ngokubanikeza izidingo zentuthuko nokwenza futhi ukuba inhlalo ibe sezingeni elifaneleyo. Kube sekuqonyeliswa omasipala abenze kahle ngenhloso yokubagqugquzela ukuba baqhubeke nokwenza kangcono. Bukile sasiqhwe itolo kanti uma ngabe sibuya sizokuphathela uWT. The Gauteng province, we have a situation where there's a shortage of doctors and nurses. Amalungu enyunyani nehawa mashele emahhovisi omnyango wezempilo esifundazweni iGauteng ehambise uhlu lwezikhalo njengoba ekhala ngezinto ezifaka phakathi ukungaqashwa kwabahlengikazi kanye nodokotela. Asibingele sikwamukela uma basanda kungena mbukelo dabeni oliphambili besibike ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFiroz Kachali usejube ithimba eselemkantshubomvu elizobhekisa amabombe eFrance ukuyophenya kabanzi ngembangela yokwedlula emhlabeni kube yinxusa laseNingizimu Afrika eFrance unathi Mthethwa. Bukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyigcina amagama athi SABC izindaba na kanjani uma nje ngiqeda ukuyisakaza ukhona uza kwethu omingomumo ulindele nje ukuyifaka ku YouTube uzoyithola. iSABC iphinde yathola umbiko ongenagcobho ihlandla lesibili kulandelana nokuyinkomba ngokusimama kwesimo sayo samabhuku. Noma kunjalo umsakazelo womphakathi usadonsa kanzima ngakwezemali njengoba kwenyukile ukulahlekelwa inzuzo. iSABC ilahlekelwe izigidi ezingama253 zamarandi esigabeni sonyaka mali. Inkantolo yemantshi eMudimule eLimpopo izwa ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wayibophezela ukwazisa amaphoyisa ngokuqekezwa eplazini lakhe iPharaphara. Lokhu kushiwo umphathi weplazi obethula ubufakazi namhlanje.
Ufakazi wesithupha nongumphathi eplazini ungene ebhokisini lofakazi waqinisekisa ukuthi akazange awabiza amaphoyisa emva kokugqekezwa njengoba umengameli wamtshela ukuthi uye ozowabiza. In my knowledge, the president told me no, he'll inform the police and I'll come to the farm. The police arrive on the farm and that's for me the police that arrived. So in my knowledge that was, I didn't take notice is it from Bella Bella or from where they come. Uphinde watshela inkantolo ukuthi kwaphazanyiswa amakhamera ngosuku okwaqekezwa ngalo. There's people crawling up to the window and there was a guy looking on another camera around the corner quick and then there was evidence of them moving the camera later after we saw them leopard crawl to this window. Umbuso ke uphinde wabiza omunye ufakazi nothule ufakazi wathi uEmmanuela David wathenga izimoto eziningi ngemali engamadola asemelika. Uphinde wathi wahambisa uDavid eCasino izikhawu eziningana nalapho uDavid ashintsha khona amadola asemelika abama-rands akuleli emva kokugqekezwa kweplazini likaMengameli. Sichithiwe isicelo sebhayili besifakwe inkosi uSimphiwe Zuma njengoba ebhekene nensolo zokubulawa kwaye usotswebhu we-DA kumasipala umngeni KwaZulu-Natal uNhlalayenza Zuma owadutshulwa ngaseHowick ngonyaka u-2023. Accordingly, taking all the facts into account, the court finds that the interest of justice does not permit the applicant's release on bail in this matter, hence bail is denied. Inkosi uZuma icwebe izinyembezi ngenkathi kukuthulwa isinqumo. Inkantolo ithi uZuma ukhombise ungathembeki ngenkathi engavezi ukuthi wake walahlwa yicala phambilini lokushaya. Kuthiwa uZuma ubekhokhela induna uZwelithini Buthelezi obengumsolwa kuleli cala ngenkathi esabhacile ebalekela amaphoyisa. Induna uButhelezi isiphenduke ufakazi wombuso. Angasakwethe kodwa inkantolo yabona kodwa iqiniso uNkulunkulu uzoliveza bafowethu. Isizwe samanxamalala sesihlale singenaye umholi kusukela uZuma eboshwa uphiko oluphenya amacala okubulawa kwesopolitiki ngoJulayi. Ngokwethu sifisa engakuthiwa leli cala liyaqulwa lidlule. Siza ukuthi ilaphi lebemthola khona necala wenzeni ukuze nathi sigezeke ngaphakathi siyeke nje kuba sosunda enyathi singazi lutho ngempela ukuthi kwenzakalani. iDA isamkele isinqumo senkantolo. We welcome the magistrate's finding, and you are quite correct. She tore into the accused's character. She tore into the evidence. uZuma uChonco kanye nabanye ababili oThobani Hlongwa uKhayelihle Shabalala kulindeleke ukuthi babuyele enkantolo ngomhla ka-9 ku-October. Londe Radebe, SABC News, eHowick. Amalunga enyunyana ezisebenzi nehawa mahashele emahhovisi omnyango wezempilo esifundazweni iGauteng yokwethula uhlu lwezikhalo njengoba ekhala ngokuthi inqalasizinda ezikhungweni zombuso ayinhle kanti ke nomanesi kanye nodokotela abaphelele bakhala nangokuthi ke abakutholanga okwenele ngombiko weSIU bafuna ukuthi ke batshelwe konke okwenzeka ngenkohlakalo ethinta isibhedlela ithembisa. Ibigcwele imigwaqo yeGoli inehawu njengoba bimashela emahhovisi omnyango wezempilo esifundazweni ukuyokwethula uhlu lwezikhalo zabo ngowangamele lomnyango. Kulezi zikhalo kubalwa inkohlakalo ukuhambisa izinto ngendlela kanye nokungabi sesimeni esifanele kwingqalasizinda kwezinye izikhungo. If you look around the Gauteng province, we have a situation where there's a shortage of doctors and nurses. We are told that there's no money, yet money is being siphoned to provide these services. Untshontshe uthi bafuna ukuthi umnyango wezempilo esifundazweni uphendule ngenkohlakalo eyenzeke esibhedlela ithembisa. Today Nehawu is marching to the Department of Health to highlight a few issues that we regard as a crisis in the provision of healthcare in the province. Chief among those is corruption as shown by the SIU report on Tembisa, and we are here to demand decisive and immediate action by the department. Umnyango lwamukele lolu hlu lwezikhalo wathi uzonikwa wangamele lomnyango bese eyaphendula. You are rest assured that the memorandum will be delivered to the office of our principal MEC Nomantu Nkomorale Hoko.
Le nyunyana ithi kunenqwaba yodokotela kanye nabahlengikazi abangaqashiwe kodwa kube kubonakala ukuthi izikhungo zezempilo esifundazweni zidinga izisebenzini. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli, sale kahle.